uNkulunkulu uyakulonda ekubusise kama ku Pastor uNikithaleni Africa. Ukubonile ufanele kukodwa ukuthi ke le number isenze kuphela ngomlandeli. So ngona nisenga fafla mama kuphela. Le number ke uyayifonela uyisebenzise kuma WhatsApp o kuma SMSs. Sibheka la uThemba Thembeka 2558 amen Pastor ngiyabingelela. Ngicela ukubuza uma mina ke ngibupha umuntu engingamazi engicela isicelo somshado. Kodwa ke ngasinqaba kodwa ngakhala ke kuleli phupho ngithi why lo engimthanda wenza kancane engangiceli yena ngoba ke nje isikhathi sindawonye naye ke ngaphapha mangibona ke izinto ezinkulu eziningi ngibonga so simphendulileke so la ifocus yethu izoba sekunqabeni isicelo somshado, declining a marriage proposal. Yes, that's our focus. So number 1, ngokujwayelekile uma uphupha isicelo somshado okuyi-proposal of marriage, uphawu luhle uma usinqaba lusho ukuthi kungenzeka uphumelele ukunqanda ukushadiswa nesilwane ekade sizozenza umuntu wakho, bese sivimba futhi siphazamisha umshado wakho wangempela. Futhi uma ubuvumile ukuphala lento le bengeze ukuthola igcine sekulahlekelwa ubudlelwano bakho ungaphinde into zakho zobulalo zilunga ngoba wena ngokukamoya sunomuntu. Okay, sithi 2 kwesinye isikhathi uma uphufa isicelo somshado uphawu luhluma usinqaba lungabuye likhomba ukuthi kungenzeka ukhona umuntu ozimisele kodwa ozomchitha ngenxa yothando lomuntu wakho njengamanje. Okay. 3 omunye ngibheka nje kuyenzeka uma uphupha isicelo somshado kube uphawu luhluma usinqaba olusho ukuthi kungenzeka ukhona umuntu ongazange ephumelele emizameni yakhe yokukuphephetha ngemithi ngoba efuna umthande futhi umshade ugcina ngowakhe. Futhi oyabekusebenzisela imithi namakhathakhatha. Siyabonga kuwuphawu luhleke ophupha unqaba isicelo somshado, especially umuntu suke vele ungamasi. Kodwa mangenzeka unqaba isicelo somshado kumuntu osukumthanda nithandana, lesi ngakhomba kungenzeka isichitho noma lesi sidalo sakho asimfundo umuntu. Siyabonga.